engazi ukuthi ucoach udeleleke kakhulu. Right, ucoach futhi kwayena nje mase ngimbona siqu uyazi uyambona ukuthi lento imhlasele ngisho emzimbeni uCavin Johnson akafika nga enjena ku Chiefs mase ngikhetlela eChina ngisathola kodwa yona into afanele ayilungise yena uCavin le ukuthi ngicela ukuthi lapha ebenchini mangihleli phansi akasukume koyedwa kodwa mangisukumile ni kungasukumi wonke umuntu sakho into angayilungisa yena kodwa uma engayenzanga eqala sekunzima manje ukuthi abalawule njengoba ushilo ukuthi no TP njengoba emazingeni aphansi la adlala kuona into ayibonayo ukuthi umqeqeshi masemlahlekela sekunzima kakhulu. Roger Disaba fowethu ubuyile eSouth Africa siyazi ukuthi wahlala mhlawumbe ngoma 3 years ngapha koAsia wayelapha ya eEgypt ehamba no Carlos Quiroz ubuyile la eSouth Africa and uthi uready ukuzoqeqesha kuPSL uthi kwa Chiefs le mengase ithi kamduze angathi nini sengifikile ngibamba ibhi manje yangithusaleka Roger Disaba ngoba mawucabanga usehlala isikhashana kuma emaqenjini esizwe ukuthi abuye ke manje ethi useza kwi club level kodwa ke nango esethi hayi uyayinebe ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzothi ngiyimisela ukuqeqesha noma iliphi iqembu lesizwe eAfrica noma ikuphi lapha noma kuyiphi enye continent kodwa nango ke hayi ukhona engaqeqesha noma iliphi iqembu lethu khona eselo sisebenzisa ke nesipiliyoni sakhe sokuba ku World Cup nakulamanye ama competition. TP ngicabanga uRoger Disaba wasikhombisa impela eqeqesho vethi wayithatha iOrlando Pirates wayifaka ku final eChampions League futhi naphesheya ke lapha ke kweyilwandle ubonisile isekela lomqeqeshi lapha eEgypt. Ngicabanga ukuthi ke abanye abaqeqeshi ke esigatsha ngabo siyiningizimu Afrika abanaso ke isipiliyoni kodwa ke akufani yazi uqeqeshi Chiefs elinye iqembu leli lapha ke lwazi kwabuya uStuart Baxter kwathiwa awuzokwenza ibukwayo wazenza hayi kwanzimanya umqeqeshi engaze ngithi mina wazama uyena uMidindorp ngoba idiscipline ayikhona eqenjini lakhe kodwa inkinga nje kaMidindorp manje ke naxabana nixabene lwazi kodwa ke ngingajabula mhlambe naye anikezwe ke ithuba yena ke uRoger Disaba ngoba ke usibonisile ukuthi ke njengomqeqeshi wala ekhaya eNingizimu Afrika kukhona nakho.